Ngiyakhuleka enhlane ezansi kwisifundazwe sonke sikaMthaniya igama umlekeleli wakambanjwa impunga yesintu. Bafowethu nayi lencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile iyatholakala ezitolo iphinde itholakale noma ngabe kuphi. Le ncwadi ke bafowethu iyintandokazi kakhulu kwabaningi ngoba iphethe izihloko ezinohlonze nezihlabahlosile. Ngikhuluma ngezihloko esifana nokuthi ukuphuphuma kwesisu kanjalo nokukhishwa kwesisu. Sichazile ukuthi uma saphuphuma isisu kumele ukuthi ulungise kanjani, uma wasikhipha kumele ukuthi ulungise kanjani. Sachaza indlela nje kumele ukuthi ulungise ngayo kusukela ekuqaleni kuze kufike ekugcineni. Sakhuluma ngempawu zamathongo nemibiko yawo. Okuwukuthi uma kwenzeka ubona inyosi zifika phakathi komuzi, zifike zakhela ukuthi lokho kusho ukuthini. Mazifika inyosi phakathi komuzi zishaya abantu kusho ukuthini. Uma kuvele kufika inyoka uhlobo oluthile phakathi komuzi kusho ukuthini lokho. Ngoba abantu abaningi kuyenzeka kufika inyoka kanti akuyona inyoka sekuyisimo sabantu abadala baletha umyalezo othile bona bavele bayishaya. Kwesinye isikhathi uthi uyabheka ekhaya kukhona izithwalambiza. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi kukhona nogwinsi awazi ukuthi kusho ukuthini lokho. Kwesinye isikhathi kungena inkalankala endlini igudle ngasohlangothini lamadoda, kwesinye isikhathi igudle ngasohlangothini lwesobunxele. Awukwazi konke lokusho ukuthini. Kwesinye isikhathi nje ulele ebusuku vele uphuphe iphupho elithile, mhlawumbe uphuphe inkomo zingaphandle kwesango. Kwesinye isikhathi uphuphe inkomo zingaphakathi, kwesinye isikhathi uphuphe usesizibeni. Kwesinye isikhathi uphuphe nje uhujwa inyoka. Awukwazi konke lokuthi kusho ukuthini. Kwesinye isikhathi uphuphe usesikoleni. Kuningi engakubalula bafowethu. Kodwa kule ncwadi le esihloko sithi amava ahlabahlosile ziqukethwe izinto eziningi sizichazile ngenhloso yokuthanda wena nesizukulwane sakho. Ngiyacela ukuthi uzitholele wona ke lo somqulo ongacimi noma ngabe kuphi ngiyakwazi ukuthi ngiwuthumele ngeposi kanjalo nangophepha. Uma kuwukuthi uyayidinga le ncwadi uyayithola ezitolo zakwa-Adams and Greeks uma useMaritzburg kanjalo naseThekwini futhi uphinde uyithole ka-Adams and Greeks kuWest Street. Uma kuwukuthi ukude nale ndawo buze sesike sabathumelela. Siyithumela ngeposi nangophepha. Ifika qathatha. Ngithinte-ke kwinombolo ethi 079 281 6849. Kuleyo nombolo inombolo leyo ka-WhatsApp kuphela. Bese kuthi inombolo ethi 071 627 6343. Iyona-ke le ozothola kuyona impunga yesintu. Uma ukuthi ufuna ukufaka lakho i-order uthole lo mbele ogwansile lo somqulo ongacimi. Ukhumbule njalo ukuthi ikhona nencwadi esihloko sithi sithini isintu nayo ewumbele ogwansile. Kwathi angibonge ngunduna kaNdaba uNtombi Ziyancumela unsizwa Ziyamkhomba silwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe.